Sifihlile kuwena bengikufihlele ukuthi ngalala noSibari yakhumbula the day sidakiwe siphuza sihambe sonke siseklabhini. So wena ungasikhathi ulahlekile waduka sakubheka sangakuthola nga-endapha ngihamba noSibari. Mangihamba noSibari sagcina sifika endlini sishora sobabili umbhede kwaze kwaba khona ingane lo ongisiza ngayo ekaSibari. Angizwa mina uthini? Njengoba ngichaza nje dadethu ukuthi ingane lo obuye ungisize ngayo ekaSibari yenzeka ngaleli langa siphuzile wena ngalesikhathi unyamalele. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu othi unodaba afisa ukudingida nodadewabo omdala. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona ababukeli emakhaya, mina ngiqhamuka kaNongoma. Qhamuka kaNongoma. Ufunani la eThekwini? La eThekwini ngezange ngokuzofuna amatoho. Ayatholakala amatoho kodwa? Hayi kuyabheda nje awatholakala. Akuhlangani. Imfihlo iqalaphi? Imfihlo iqala la ngihamba khona ngifika la eThekwini. Mangifika la eThekwini ngihlangana nodadewethu, ngifikela kudadewethu. Mangifika kudadewethu omdala? Yes, ngifikela kudadewethu omdala. Mangifika kudadewethu omdala uyena osebenzayo la eThekwini. Ngafika nami ngizofuna amatoho. Masifika ngizofuna amatoho udadewethu wangixhumanisa noSibari noma kade bengahlali endlini eyodwa noSibari. Mina ukuxhumanisa ngaliphi noSibari? Phela uSibari angithi wena ufikayo la endlini ezocheck udadewethu kwesinye isikhathi afice mina. Okay. Mayifica mina-ke nami uSibari ngagcina sengimjwayele. Okay. So imfihlo engifuna ukumtshela yona namhlanje kudadewethu engiyizele la kwa-Black Life ukuthi ngifuna ukumtshela udadewethu ukuthi ingane le enginayo eyaSibari. Okay, ayiqale phansi-ke le ndaba. Kwenzeka kanjani ukuthi uthole usukhulelwe ingane yaSibari? Kwenzakalani? Sasihambile nodadewethu noSibari besibizile kwi-event la eThekwini, siye kwi-event. Masiye kwi-event saphuza, shuthi uphuzo leqela. Masiphuza uphuzo leqela uSibari ke shuthi nami ngangiyimisele. uSibari ke shuthi waleke ngibona-ke lebele ngibona lapha ematshwaleni elebele ngitshela ukuthi udinga ukukhuluma nami eceleni. Ngitshela ukuthi udinga ukukhuluma nami eceleni ngigcina sengivuma ngoba phela nanginosibari uyakhipha imali, mina angisebenzi angathola amatoho. Lebele ngibiza ukuthi hayi asambe udadewethu ahlale phansi kube yena ogadile etafuleni sihambe mina siyothenga. Masiyothenga uyaswipe ucash osalayo, mangabe ethenge ngocash unikeza mina. Nami ngiyambona vele uSibari kade ngilokhu ngimbona nje mengabe ulokhu umbona uthunjani uSibari wakho? Ukuthi uSibari phela unayo imali uyayikhipha. But okadadewenu nje akungena wakho. Kodwa phela nami bengicina sengiyihalela impilo kadadewethu. Okay, so kwenzakalani-ke emcimbini lo? Okay-ke saphuza-ke uSibari-ke libele-ke ehamba nami-ke eyothenga, libele ehamba nami-ke ayike sabuya emcimbini. Masibuya udadewethu before nje sifike sisalapho nje emcimbini, udadewethu wahlangana nabangani bakhe. Mayehlangana nabangani bakhe udadewethu wanyamalala. Sagcina singakwazanga ukuthi simthole sesihamba. Sagcina sihamba-ke ngemoto yaSibari. Masihamba ngemoto yaSibari sagcina siphelela ndawonye endlini eyodwa, endlini kadadewethu. Okay, angiyiboni inkinga leyo. So waqala phela uSibari nakhona belebile ngibheka ngalowo mehlo enginika nemali vele nophuzo seledlulele. Amehlo akubheka ngawo naye? Amehlo angibuka ngawo. Nami ngiyambona ukuthi uSibari uyangifuna nami phela sengimbheka ngayo. So kwenzakalani-ke ngalobo busuku? Hayi kuningi okwenzeka ngalobo busuku sasagcina sekuba khona ingane. Okay, sekwenzakalile kasithi kwenzeke izolo. Umbheka kanjani usisi wakho-ke? Ngimbheka kahle phela njengosisi noma unembeza ungidla kodwa phela nami ngiyayifuna le mali ayitholayo. Nami angisebenzi. Okay-ke. Usisi wakho nagcina nimthole ngoba phela uthe wanyamalala? Waze wabuya ngakusasa. Wabuya ngakusasa. Uthi uphumaphi? Uthi besaqhubekile ehambile nabangani bakhe. Hawu. So thina noSibari sasinobusuku bonke. Naninobusuku bonke. I-protection engasetshenziswa yini noSibari wakho? Kwasekushesha nje. Kwasekushesha. Naningasakwazi nokuthi nihambe nothenga singasakwazi nokuyibamba. Wamitha ngalo lelo suku? Ngamitha ngalo lo suku. Ingane inaba manje? Ingane sina 4 years manje. Ina 4 years.
Mayina 4 years udadewenu uyayazi angithi le ngane. Yes, udadewethu uyayazi and uyena ongisiza kwesinye isikhathi angisengisa ama-pampers nobisi. Akakubuza ukuthi ingane kaba. Ngachaza phela ukuthi ingane yomunye kodwa kwagcina kuphelele nje because wayebona ukuthi lo munye akathanda ukuthi ondle. Unayo ingane udadewenu? Yebo unayo. Ingane yakhe noSibari wakho? Yebo banayo. Basandawonye. Yebo basasendawonye. So okay. Manje ke ngoba ufuna ukumtshela udadewenu, why ufuna ukumtshela? Ngifuna ukumtshela phela ukuze ngikhululeke ingane yami manje sekuzomela ingene esikoleni. Izodinga iy'dingo njengoba izongena esikoleni iy'dingo ziyanda. And i-school fees naso sokubiza. And nami ingane yami ngiyifunela impilo engcono. Ayikho umzali othanda ukuthi ebuye ingane yakhe iphila ngaphandle kwababa. So uSibari uyazi ukuthi ngifuna abe khona uSibari uyazi ukuthi ufihlile menginika imali unginike emakhoneni. Angikwazi ukuthi ngiyithole kahle. Ngize ngisize udadewethu. Udadewenu uyakusiza ngoba phela nayo ingane yakhe le. Yebo. Angisasho ngokuSibari but ingane yakhe ngoba izalo kuwena. Manje ngoba uthi uzomtshela ufuna enzeni ngale ndaba wena? Ufuna ukuthatha uSibari wakho noma ufuna ukuxolisa? Ufuna ukwenzani ngalolu daba? Ngifuna ukuqala ngixolise kudadewethu omdala ngesimo engasenza nanokuthi-ke ngifuna ukuthi uSibari abe khona empilweni yengane. Empilweni yengane eyakho neyami ngiyamdinga. Manje athandane nani noba u2? Okusho ukuthi uzothandana nathi soba u2. Uya understand ukuthi udadewenu lo? Ngiya understand. But Ufuna nami ukulahlekelwa sekubaba udadewenu. wengane yami. Ubaba wengane akusho lutho lokho. Udadewenu Ngiyakhuluma. no. Ngiyakhuluma nami ubaba wengane yami. Kusho ukuthini uthi ninengane? Hayi bo kuyasho ukuthi sinengane because esikhathini samanje bafana sebethi ngeke ngize ngikwazi ukumthatha lo yami engenayo ingane. So nami ayikho phinda ngithathe nginale ngane since kuyingane yami yokuqala. Kuzomela ashare vele isithembu samukelekile. Kuzomela simshare So if udadewenu enqaba? Hayi uzobona ukuthi Angithi udadewenu omdala lo? Yebo udadewethu omdala. Uma inqaba? Hayi kusho ukuthi thina sizenzela ke indlela yethu eceleni. So wena usaqhubeka ulala noSibari? Ngiyaqhubeka. Nilala nini naye? Kwakhe noma? Kwakhe siyabhuka uyangikhipha silale out ema-B&B emalodge. Okay ngoba uthi kwakhe ngicela ukubuza ukuthi usherisha umbhede owodwa nalala khona nodadewenu? Yebo. Amashidi Nguma awodwa. wengane nami njengoba nodadewethu uma wengane. Amashidi awodwa. Yebo. Nguma wengane nje nami. Yo, babukele emakhaya ngicela simthinta udadewabo ngoba mina angi-understand ukuthi kwenzakalani la. Asimuze yena ukuthi uzothini ngalolu daba. Yes, asimfonele udadewenu. Yebo saba. Sawona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo singawasisi. Ngiyabonga kakhulu. La Black Life ngihleli nodadewenu omncane othi nodaba afisa udingida nawe. Ngisacela umlalela. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga. Umambilanje. Njani dadewethu? Ngiyaphila ntamanje. Ngiyaphila. Kunodaba engithanda ukulishara nawe namhlanje kade leyimfihle kade nje ngikufihlele lona isikhathi eside. Okay, khuluma ngilalela. Okay, before ngiqale ngizothanda ukuthi ngifuna ukuqala ngokuthi ngixolise ngalesimo engisenzile kuwena. Ngiyathemba ukuthi uzoyithola indawo yokuthi ungixolele enhlizweni yakho. Isimo ekade ngisifihlile kuwena bengikufihlele ukuthi ngalala noSibari. Yakhumbula the day sidakiwe. Siphuza sihambe sonke siseklabhini. So wena wala ungasikhathi ulahlekile waduka sakubheka sangakuthola nga-end up ngihamba noSibari. Mangihamba noSibari sagcina sifika endlini sishara sobabili umbhede kwaze kwaba khona ingane. Ingane lo ongisiza ngayo ekaSibari. Angizwa mina uthini? Njengoba ngichaza nje dadethu ukuthi ingane lo obuye ungisize ngayo ekaSibari yenzeka ngaleli langa siphuzile wena ngalesikhathi unyamalele. Ungafike usuke ekhaya. Ngikunika indawo yokuhlala. Ngikunikeza imali yami, udla imali yami. Ngikuthengele impahla ngikufide. Njengoba ngichazile nje ukuthi ngithanda ukuthi ngiqale ngokuxolisa kuqala. Ngithemba ukuthi lento engizokutshela yena izoyithola indawo yokuhlala enhlizweni yakho. Yo, yazi ukuthi lazi ngangafreeze lapho kwenzakalani angazi. Kanti uwe labakhezi bengitshela ngabakhezi bebona wena ihleli naye. Yebo mina impela. Uyayivala-ke ifoni. Uyayivala? Siphinde simzame.
Ngoba ethi-ke na wuwe lo ohlezi bemtshela ngaye. Okusho ukuthi omakhelwane phela banokungibona nje angichazile ukuthi ngibuye sihambe siyolala endlini yakhe. Uma ngabe singekho endlini yakhe kaSibari siyikhiphe emaloji, shaye hamba amabhishi. Nikhiphe amaloji. Okay. Ngizocela ukuthi siphinde simfonele futhi uSibari. Usu-ready ukukhuluma nodadweni? Ngicela uphinde umzame umfonele mhlawumbe uzophinda ayi-answer usadiniwe. Hello? Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. ULungsta futhi lona angazi kwenzakaleni kwi-call. Ngiye ngazama ukufonela. Okay, Okay, ngisacela umlalele kudadweni. Okay. Okay, dadewethu nje kade ngichazile ukuthi kwenzakalani ngalo beya ebusuku. So into akade ngifuna ukuyidlulisa kuwena, bengifuna ukudlulisa ukuthi ngicela ukuthi wazi ukuthi ingane ekaSibari, and ekunye kade ngifuna ukukudlulisa, bengifuna ukuthi ngidinga uSibari ukuthi abe khona empilweni yengane. Angaleke nginike imali emakhoneni, nawe uwazi ukuthi sengikhona because nami ingane yami ngidinga ukuthi ibe nobaba njengamanje. Ngifuna adlale indima kababa, aphinde adlale indima yababa, aphinde adlale indima kumina futhi njengoma wengane. Wena wagcina ukumbona? Mhlawumbe ngineviki. Oh, vele benibonana. Ngichazelile naseqani ukuthi vele siyabonana. Manje mina ngena kanjani-ke lapha endabeni yenu wavele niyabonana? Kwasekuqaleni vele bengingayazi le ndaba. So why ngiqhubeke naye? Ngikutshelela ukuthi wazi nokuthi ungamukeli ukuthi mina naye sesizoqhubeka noSibari wakho ukhona wena ungekho. Sala mina noSibari sizoqhubeka and ngifuna abe khona empilweni yengane. Ingane yami nayo iyadinga ukuthi ibe nobaba. And idingo sezini. Vele uselifini yakho nengane yakhe. Kodwa angithi uyantshontsha njengoba wena ubungazi. Yena kumele angitshela, kumele ngizwe ngawe. Yena kumele angitshela, wayena angitshela. No, ngiyambona phela ukuthi yena uthatha isisulethe lebele fihla mina sengifuna ukukuveza ke lokho ukuthi wazi hlale ukwazi lokho. Benza beplani ukuthi wena ufike ekhona uzoyikhuluma le ndaba. No, ayikho iplan ezowenzeka wena angingene ekhanda lakho lokho engikutshela kona njengamanje ukuthi njengamanje ingane sengiyakuvezela yona. Yes, ngiyenza imistake futhi ngixolisile, kodwa njengamanje sengiyakuvezela ingane and ngizoba khona nami empilweni yakho yaSibari wakho. Vele usukhona, ngithi chaza ukuthi vele usukhona, ngithi Okusho mina ukuthi wena enza uyangamukela. iplan yokuthi ukhulume naye, angitshele. Uyangamukela na? Uyangamukela Uyangamukela. kanjani engangitsheli yena? Hayi, uyangamukela or ungamukeli-ke kodwa lokho kuzoqhubeka kube khona and angeke size sayifihla into yethu. Angikwazi ukuthi ngale ngikhulisa ingane engenababa. Vele Imaze bengingayifihli nakhoneni. bengikwenza, imina isilima kahle kahle. Hayi, angazi-ke sisi. Imina isilima, ekho into ongayazi, wazi kahle ukuthi ubuwenzani, wazi kahle ukuthi ubuplanani, vele Bengakuplananga kwezenzakalela ngithi wona wanyamalala ematshaleni. Angikwazi ukuthi wawuyephi ngaleso sikhathi. So ubachazele ukuthi usenkingeni kanje. angikwazi ukuthi ngichazele abazali babengekho abazali. Ukwazi ukuthi uhambe uvule amathanga lapho vele usibala wakho amathanga. Vele into ovele uyifuna ukuyenza le. No, angikwazi ukuthi ufake abazali, lento iphakathi kwami soba u2. Kwethu soba u2 ngane. Manje njengoba usungitshela mina manje ngiyindiza siyami khanda ube nakho kwaSibari wakho. Hey, angazi-ke sisi kodwa kusala kukhona ingane ikhona nami ngikhona empilweni yaSibari ukuthi uyangamukela noma ungamukeli. Uyangichomela. Angikuchomeli, ngiqale ngokuthi ngiyaxolisa uma ngiqala i-call. Phela ungangitshela ukuthi wena usekhona empilweni yakhe. Ngoba phela ngikubona ukuthi ngibona ngoba uyathetha kodwa lokho engikushoyo ufuna ukufaka ekhanda ukuthi sekukhona. Ayikho into ezoshintsha. Kushuthi kahle kahle uyangikhomba ukuthi No, angikukhombi kodwa ngiyakutshela nje ukuthi lokho kufaka ekhanda ayikho into ezoshintsha. Uyangitshela futhi awungicela ukuthi ngi-understand. Ngishilo ngathi angikukhombi kodwa ngifuna uhlale wazi ukuthi ekhanda lakho ayikho into ezoshintsha, ingane ikhona and indaba yengane sesizoyiveza njengoba sengizile la ngazocela ukuthi ngicela ukukutshela and ngasho ngathi ngiyaxolisa. Kani nizoyiveza nivezeni. Hayi, alright ke soyiveza, siyabonga. Vezeni. Siyabonga. Sharp. Okay, iphathe engayi-understand uthe uzoxolisa la. Angithi? But ngibona ngathi-ke uyamkhomba udadweni. No, angimkhombi.
ngishilo ngathi ngicela ngokuxolisa. Manje Sengiyamtshela ukuthi ngoba ngathi akafuna ukukwamukela ukuthi akakufake ekhanda lakho ukuthi ngikhona ima wait, ujole nini noSibari wakho? Iminyaka emingaki? Iminyaka mhlawumbe u4-5 manje. 4-5. Yes, because ingane Wena yakho umfonela nini udadewenu? ngizomfonela manje. Umtshela manje ulindele ukuthi axole manje. No, ufuna kwamukele phela ngoba i-call ngiyiqale kahle ngathi ngiyaxolisa dadewethu. Manje ke na awulindele ukuthi naye ayiprocess lento. Ngikulindele ukuthi ayiprocess ayihlaziye Ngoba kodwa ungamnika i-chance ekugcineni kwakho konke efuna azi. Uhlala kuphi? Uhlala kuphi manje ukuthi awusebenzi? Ngihlala nomngani wami. Oh, so move out dadewenu. out. So ufika njalo mawuzolala noSibari. Ngisuke ngize endlini kaSibari, benodadewethu abahlali ndawonye. Yo. Okay, so ngobe uzotshela abazali? Hayi akabatshela sesiyobona khona ukuthi inqobela phambili. So ulindele nje ukuthi Kodwa nje, umndeni ubhidlike ngenxa yendoda. ngeke usuzobhidlike nakhona ngiyaqala ngokuxolisa. Maye ngakufuna indoda Nabo babo engane yami. maye ngakufuna yona ke ibuza ukuthi kena ubusho lo lokho. Emva kwesikhathi esingaka. Ngibuze ukuthi indoda ithanda mayisantshontsha ngithi. Bekune excitement uthi uyantshontsha. Yeah. Manje wena uyambhadlaza esidlangalaleni. Sengiyamveza phela nami Mase ethi kulungile uthatha ingane akakufuni wena. Hayi ngeke akakwazi ukusho lokho. Kumele ayicabange kabusha lento azoyisho. Akakwazi ukusho njalo. Ngicela emakhaya osisi ababukeli abajwayele noSibari bodadewabo. Ungathini kubona? Kosisi ababukela abajwayele nendoda angazi ukuthi ngithini kubona. Ngingathanda ukuthi nje kubona ngixolise but nami yonke lento eyenzakele bengayilindele and futhi angilindele ukuthi nami ngizoba nje ngikhulisa ingane ngaphandle kwababwayo. So wena uvesane wakheqeka wawo. Hayi ngikheqekile ngawo. Yo. Ay, nayizwela ke babukela emakhaya ukuthi ukheqekile wawa. Asithembe ukuthi bazokwazi ukuxazulula lento njengomndeni. Bakwazi ukuqhubela phambili. So Black Life TV sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.